Hi there, Sanmunani Mulweni. Welcome to Fix channel. For you here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu episode 8 Sunday njalo ngo-7 kuMzansi Magic. Where guys, uMpumelelo uthe washaya intombi uyolungisa iphutha. uMpumelelo la ku episode 8 uthi sizocela isihlobo esihle. Kanti yabo manje ngicela ukuthi ningathethisi mina, ningajaji mina. Njengoba ngintshela ufike wathi washaya intombi yolungisa iphutha lakhe, kufanele kuvele ukuthi wenza izinto eziqondile ukuze umuntu engahambe ekhuluma ngaye as if ukhuluma nge-ex yakhe. Manje usevela nalo girl owaveza social media ukuthi akasathandani yena noMpumelelo, wathi nengane akusiyo nekaMpumelelo, uthi uyocela isihlobo esihle, usecela umshado manje. Ngala uMpumelelo akayikhuluma indaba yalaba abakhona. Ngala uMpumelelo ufike noNosipho. Bengicela ukuthi-ke lesi siphithiphithi uyibonele sona ku-episode 8 kuMzansi Magic ngesonto, ukuze mase ngifika, ngoba mina ngeke ngikulandisele njengoba ngale ndlela bayoyiveza ngayo ku-TV. Sengididekile manje. Ukulungisa iphutha nokucela isihlobo esihle into eyodwa. uMpumelelo zonke izinto ayikhulumayo uyayijika. Ngisho season 1 izingane zesithembu no-season 2 ujike yonke into ayikhulumayo. Yingakho bengibuza nje kwenye ivideo ukuthi ngesikhathi ethi kuyihlazo ukuthi uTirelo eyolala kubo, manje ku-season 2 sekuhluke ngani uma uTirelo ezohlala kubo ebefunda engamlobolile enengane nje kuphela. Mabe kuyihlazo before, yini esisusa ihlazo manje? Hi guys, kuningi solobu sibabaza nje ey'ndabeni zey'ngane, solobu singena kanje sizobabaza mase siyaphuma. Ngiyabonga i-support yenu, ngiyabonga angiqedi. Bye.